Ngizocela ukuthatha leli thuba ke bafethu ngibingelele lapha ke ngibingelela uveza uthando kaveza uthando. Nginesifiso la bafethu ngithulela nanku umsebenzi wami kulo nyaka ixaxo nje lisha ngilenzele nini. Ngizocela ke futhi ukuthi ni-support nileseke ngokuthenga ngendlela okuyiyona yona. Online uzotholakala nakuthina ama-city azotholakala. Uma ngabe ke unesifiso sokuxhumana nathi usiyosithinta kuyo le number ngezansi evelayo. Umsebenzi ke ngiyathemba ukuthi nonke nothokozela ngendlela nje engwenze ngayo, ngiwenze ngokumisela okukhulu. Ngiyabonga bafethu, nibe nokhisimusi omuhle emakhaya. Put